Yaba fowethu. Yabo nje abafana abangaqhathwanga. Yabona lento yokhehlelezi. Mina ngeke ngisho ukuthi wrong noma i-right. Yimi ngathi makutshontshe imali milahlile ithathe. Yabo isikhathi esiphila kuso njengamanje umuntu onecala lokuscam umuntu. Mina ngiyamthanda kakhulu ngoba lowo muntu usho ukuthi uyakucabangela ngoba akuthathelanga impilo yakho. Uyabona? Unikeza umuntu kanjani imali ngento engenabufakazi? Mina uyazi ngingavele ngikubuza ukuthi ibi bank account kaJesu ngifakele straight lo 17,000 othi ngufake kwegroup 100 and something kwegroup. Ngifuna manje mina i-account number kaJosepha ubaba kaJesu ngimfakele manje imali. Angivumi mina ukwenza isilima kuthiwa ngiyaskenywa. Nani yazi sometimes imani angazi ukuthi yini inkinga yini. Angazi. Umuntu melahlile bafowethu ngalesikhathi muhle imali. Ukhehlelezi right kakhulu well done. Nani yapayeza nipi. Ngeke uhambe uyosebenza 30 days maqeda uthatha imali nikezwe umuntu kanjalo. Ukuthutha lokho. You understand? Ukubhayiza. Yasana. Yabo. So bafowethu lalani nginitshele mina njengeinkosi yena. Umuntu melahlile nemali thathe. Asikho isikhathi sokudlala phela manje. Yabo. Thank you.